Sibingelele eNingizimu Afrika, igama lami ngumzwa inkentshane njengoba nazi ukuthi samankentshane bafethu sihamba ngababili. Bafethu uma uqala ukufika kuleli khasi leli ucofoza usubscribe button, ulike, ushare, ucommente. Mowenza kanjalo ke bafethu uyobuyibekele emathubeni ukuthi noma ngabe kuthiwa yimuphi umsebenzi esiwufakayo kuleli khasi leli ufinyelele kuwena kuqala ezandleni. Ungabangiswa umuntu. Siyacela ke bafethu ukuthi nisibekezelele kakhulu. Ziningi kakhulu izinto esizenzayo. Siyabona niyabhala laphana kuma comment section, siyabona ukuthi niyabhala, kodwa ke sacela ukuthi nisibekezelele ngoba miningi kakhulu imisebenzi esiyenzayo noma mhlambe esixazululayo njengamanje njengoba nibona nje sinomndeni lana osibhalelile nakhona sizoxazulula olunye udaba olucayi ngalendlela exa kusathane. Bafethu niyazi ukuthi thina amankentshane asihlulwa yilutho, alukho futhi udaba esingakwazi ukuxazulula. Nawo ongakabhali onenkinga ungazi uhlale ugcine usuyilengisa. Kufanele wenze njani? Ubhale laphana, usibhalele, usho ukuthi unenkinga enjani, sibone ukuthi nathi singayithatha siyibeke phi, singayixazulula kanjani inkinga yakho. Njengoba nazi ke bafethu angihambi ngedwa ke njengamanje, ngihamba noNgiba lana. Bra wami hamba kahle. Uzikhamba kanjani? Siyancenga mfowethu. Siphathana ngosisi nogogo. Sicela bafethu sibona bazosichazela, sebesichazeli bethu udaba labo sesizwile. Okubalekile ukuthi bachazele mina ababukeli bafethu ukuthi udaba labo uthini, ukuze sisobona ukuthi sibasiza kanjani. Simbonana. Yebo sawubona. Siyaphila njani? Sisi uba igama nesibongo. Kunothando Sibiya. Gogo. Ugogo Mkhize lona. Yebo gogo. Yes. So siyabona gogo ukuthi impela wangazi nihlobana kanjani nosisi. Umzukulu wami lo. Yeah. Uzalwa indodana yami esiyahamba emhlabeni. Rest in peace. Manje sengisele nabo ke nabazukulu engisele nabo ke manje. Sisi wami njani? Ngiyaphila bhuti. Awusho ke sisi mhlambe leli udaba senisichazelile ke thina ke silibonile lonke, kodwa ke ngenxa ukuthi kufanele nichazele ababukeli ukuthi ingabe mhlambe yiluphi usizo nifisa sinisize ngalo. Hayi into kanje bhuti, sinobhuti ehlala naye, ubhuti wami engimlamayo, ehlala naye nogogo. Ubhuti wami uyena emdala kunami, mina ngiyafunda beseqedile esikoleni. Ugogo uyena osenzela yonke into, uyahola, uhola impesheni. Manje ubhuti wami uthathe ikhadi likagogo, wayemsiza qala kuyena oholayo abese ilethe imali ekhaya. Sekuphele u3 months imali akayilethi ekhaya. Imali akayilethi, akathengi lutho ekhaya, sesiyalamba isikoleni nami sengize ngamiswa, akusakhona ukukhokha esikoleni. Ubhuti akasayilethi imali. Into engixakayo ukuthi ubhuti uyayiphilisa. Futhi angaze ngizwe ukuthi ubhuti uyasebenza. Kodwa uyaphila ubhuti. Uyaphila nje ngambona uyaphila nje ubhuti, ucwebe nje yonke into ibizwa kuyena. Masembuza nogogo uvelala uyafuna ukushaya ugogo, avuke ulaka nje njalo masembuza ukuthi iphi imali kagogo ngoba phela awusenzeli lutho ekhaya. Manje sizocela usizo ukuthi siyolanda ubhuti asibuyisele ikhadi siziholele thina. Mana ke sisi ngiyakuzwa la ubhuti wakho njengamanje uhlala lapho ukhona ekhaya? Akekho. Kade nathi samgcina. Hayibo. Ubukangabuye akangangabuyi. Mayibuya ubuye enxilile. So unakho ukubuya? Mhlawumbe uyabuya mhlawumbe once a month. Mase mhlawumbe siphelile futhi nakhona imali kagogo. Ngoba siyabona ama notification engene efonini ukuthi ikhishiwe. Hayibo. Ayizinkinga ke lo ikhulumayo. So njengamanje ugcine nini nje mhlawumbe ukukhuluma naye efonini? Mangimbhalela kuWhatsApp uyangiblutika, kwesinye isikhathi angithuke athi angimnyeke, kanti le mali le kagogo kwakuthiwa izodliwa yimi ngedwa yini. Angabuyeli kwesinye isikhathi mina mangimfonela. Mina ngifuna ukuthola la sisi ukuthi
ithi mama ukhuluma naye mhlawumbe nithi nifuna imali ithi yini edala ukuthi mhlawumbe athi imali angayilethi uke wasibeka izathu sokuthi indaba makuphela inyanga mhlawumbe imali engayilethi okokuqala wathi ikhadi freezile lahanjwa lo lungiswa ikhadi okwesibili uthe ikhadi intshontshiwe wabanjwa inkunzi waphucwa ikhadi kodwa manje maliphucwa ikhadi sithi akalivale phela akakwazi futhi nokulivala kodwa uyaqhubeka ugogo iyangena imali yakhe kodwa thina imali asiyiboni. Yo. Nike nazama mhlambe my sister ukuthi mhlambe niye kulezi zinto mhlambe ikhadi angithi ke kanje lezi zinto osasa kanje yabo. Saya kwaSASSA. Mhlambe nilibike lolu daba. Sabika kwaSASSA. Yeah. Sabika kwaSASSA okokuqala. Kwathiwa hayi ikhadi lizovalwa. Saphinde sahamba solivula. Ugogo ke uyamthanda kumzukulu ke. Waphindwa amnika ke kugogo ke ikhadi. Etshela ukuthi usezoshintsha akashintshanga. Gogo yini edala ukuthi ngoba uyabona umfana ukuthi uwenza kanje edala ukuthi mhlawumbe unganiki usisi ikhadi ngoba kubukeke ngazo ukuthi mhlawumbe usisi uyena oright kunobhuti wakhe. Ngalithatha ikhadi umfana wangincenga wathi gogo ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ngihambe ngiyoholela ngilokhuza ngase ngithi mina ayi ngoba wena omdala ke mfana wami sengithembe wena ke nangoba nalo uyafunda wena unolimo olumnandi kanjani maye sihleli ukhuluma kamnandi imali mangakatholakala hayi ayitholakala imali sesiyizitha angisazi ke nje manje ngoba nakho kusondele manje ukuthi abantu bazofuna nezimali zabo zayidokfela angazi nokuthi ngizokhokha kanjani sengikweleta imali eziningi ngaba ngisazi nokuthi ngizokwenza njani manje. Ish kokudlana idokfela yebo ngidlala idokfela ngizamela bona labazukulu bami Mala gogo njengoba ngisuthi sesekuphela inyanga ezintathu. Yebo. Kule nyanga ezintathu gogo wenza kanjani beniphila kanjani njengoba imali bengasayithola? Hey angazi baba ngazi kodwa bezama nje lokho kungenayo okuncane lokho kungenayo nje nomakhelwane besiza ngoba bayalazi usizi lami. Ngisizwe nayibona umakhelwane lapha. Kodwa nabo ngiyabona ukuthi manje bakhathele ngoba nalo mzukulu lo wentombazana akasakwazi nokuya esikoleni nezidingo zakhe ezinye akasakwazi nokuyithola akalibuyise nje ikhadi lami ngiziholele ngoba mangithi ngizonika lo wentombazana angaxabana naye. Kokuyaza mhlawumbe emaphoyiseni mhlawumbe zama ukuvula icala mhlawumbe ke. Ngazama ngathi kuye emaphoyiseni namaphoyisa ngenzela okwako nje ngaze ngabuya athi hambani nokhuluma ngoba indaba yomndeni xoxeni ke gogo lento. Yeah. Manje gogo ngiyezwa la uthi abazukulu bakho laba uma wabo uphi? Uma wabo angimazi mntanami ngoba ubaba wabo washona. Oh. Lokhu nje bafika kumina bese bancane bekhuliswa yimi. Yeah. Yebo. Angimazi akaze azafike nokufika nje. Mazi nokuthi ukuziphi indaba. Yo. Shuthi njengamanje nina isifiso senu noma mhlambe ngathini into enidingayo ukuthina manje usize enfana silinikezwe iluphi nifuna imali noma nifuna ikhadi noma senifuna naye umzukulu abuye ekhaya noma nifunani ukwenzakaleni? Sifuna azochaza. Yeah. Uyenzani imali kagogo? Yeah. Azosho. Nemali yami sengiyayifuna ke manje. Siyayifuna. Ngiyayifuna ngoba nami ngeke phela ngilokhu ngisogola kangaka ngazi ukuthi uhulumeni uyanginika le mali ngisogoliso ingane nje uyise waye ngangihluphanga nokungihlupha mina. Ayizwakala gogo. Ayizwakala. Hayi sizoyenza indlela ukuthi simthole kodwa ke ithanda ukuba nzima manithi umfana nje ispringane nje uyaphuza uhamba uyaswenka
hayi uyaswenka siyeza ukuthi uyasenka nale ntombi yakhe le asiyazi nakubo kwayo nokuthi kukuphi hayi bandla kuthiwa ayiswenka baswenka unayo ingane umfana hayi abanayo ingane wena sisunayo ingane cha nginayo So mawuthi gogo nale ntombi yakhe intombi yakhe ukhona intombi anayo yebo angiyazi ke mina ngoba ngifune nonke la kwami awunayo sisinombolo kasisi mhlambe ulokhu njani inamba nganginayo inamba kaNtombi ukuthi angazi ke ukuthi sasebenzani ngoba kade ngamgcina uyabashintshanisena ukuthi angimazi noma uyena inlo noma omunye ngoba umuntu obusy yena uthe awunayo inamba nganginayo inamba yalo oqala engimaziyo engangimazi kuqala sebahlukana asazi ngavuka ngomunye kusasa aphinda abuyise yena lo wokuqala babuyelana bahlukana nzima kunjalo ake sizame ukuthi simfonele mhlawumbe umfana sifonele umfana sizwe ukuthi mhlambe ungakuphi yabo uma ngabe kuthiwa mhlawumbe asimtholi sizozama ukutrack inamba yakhe awungabe ngincedile bantwana ngabe ngisikeze mhlawumbe inamba kamfana ngephi inamba yakho mfana ngeke ngizame ulokho angayimemeza ngcono uzoyithatha mina yo gogo inkinga ziningi emhlabeni hayi awazi wena inkinga ziningi kakhulu hayi hlushwa umzukulu ungahlushwanga nayo ingane yakho yebo kunzima hayi kunzima awukunzima inkosi hayi kodwa khululeke gogo khululeke awuncedani inkosi ngazi mhlawumbe ukhushukele nawo BP sengiyafa nawo ushukela nayo iBP le hayi yari ngifuna mfana akayibambi yini lo ayiba hayi asisiphinde sizame mhlawumbe ayilutho mfethu yabona nje ifune mayingabanjwa kanje Angicathi indlela ezobalula la kuyo yonke lento le njengamanje ukuthi sithole laba futhi sisebenzisana nabo esicheckele inamba ukuthi ukiphi. Cathi indlela ezobalula ukuthi simase sesithola locations bese sisuka la sesiya la ezobe sikhomba khona. Mhlawumbe useke siye kuyena umfana thina sihamba nani mhlawumbe khona umehluko mhlawumbe singathola ikhaya mhlawumbe sithole nempendulo ukuthi kwenzakalani gogo. Ngoba ngiyabona ukuthi usukhathazekile kade goba inqeseni phephisane nje le ukuzwa lezi indaba ezinje nabo manje sisawusafunda cha ngisafunda inkinga yini manje nemali okugibela konke imali okugibela imali yasesikoleni akukho kuhlanganayo Mfowethu lo daba lunzima mfowethu lokucayi udaba odinga ukuthi lisukunile njengamanje bafethu njengoba nibona ngifona ibanjwa asimtholi umfethu indlela elula ukuthi sithole abafethu asebenzisana nawo besitholele besicheckele inamba yakhe ukuthi ingakephi then sobe sesiya khona ngqo sesimbamba la somthola khona bafethu ubuhlungu bafethu ukubona umuntu omdala kanje bafethu ehlukumezeka yithi abazukulu ithina fana ngabe ithina njengamafana besabanakela sabakada but ithina sibahlukumezayo akumnandi ukubuka ugogo sekutshela sekuphela inyanga ezintathu engaholi impesheni bafethu ngiyacela bafethu mangabe bafethu umzukulu ekhaya ungalaleli noma ngabe bafethu kuthiwa uhlanganye benza kodwa musu ukuhlukumeza umuntu okukhulisile musu ukuhlukumeza umuntu okondlayo musu kuyenza leyo nto ngiyacela nje bafethu sithina bafethu sisakhule sasabazukulu bogogo ngicela ukujabulela ukuba kusikhona gogo akubuhlungu gogo nje bahlukumezeka akumnandi bafethu hayi ke sisuke njengamanje bafethu sike siyothungatha yena kumfana lona njengamanje so track inamba yakhe siyamthungatha soze simfice somthola la somthola khona and masimthola
angeke kube mnandi uzolikhuluma iqiniso siyabonga Sineuba oba lapha. Hayi ngeke sishaba manje. Ubambela phepha. Sishaba kwenzakalani manje kwenzakalani? Oh ngibambelani. Sishaba kwenzakalani? Ngoba nini ubambelani? Ho. Ubambelani ngeke. Silent. Oh msakana lapha ngeke. Sishaba. Mana ufuna siqinye namfana imali yakho namfana imali yakho Okhulume nayo lapha. Imali iphoko. Yiphi imali yakho? Umbamba nje. Wena ngibizela abantu laba kokho. Asile kwena. Imali yakho. Uzokhuluma noma ngawukhuluma? Aningeke. Man imali yakho. Awumi ngikhulume nayo gogo Ngeke asukuma. Hlangana imali yakho mina. Ngizokhuluma lapho. Hlangana. Ngikhulume nayo gogo. Hlangana imali yakho. Awumi ngibuze mina khona ngizosho. Uthatha betosho. Hlangana imali yakho yonke. Ngiyayisebenza mina. Hlangana gogo. Uba usebenza gogo kimi. Basine. Yona sibebo imali yakho kimi. Hey musukumshaya. Imali yakho wena. Imali yakho wena. Imali yakho uzokhuluma. Jabula masebenza nje lapha. Man uzokhuluma. Jabula masebenza nje. Uzokhuluma. Yeka sukuma. Jabula kwa masebenza nje lapha. Yebaba. Imali yakho. Jabula masebenza nje gogo. Yebaba. Imali yakho wena. Angiyazi imali yakho gogo. Bebaba. Yini benenkani wena? Iyona lento yenze emndenini le. Indaba lungishutha wena.
baba imali yakho wena imali yakho wena ufuna ukukhuluma baba imali yakho wena uzokhuluma noma ngayikhuluma nango uyakhuluma khuluma osakholoza uyakoloza Shayeni elibanda uthole lo mali. Shayeni konke ibanda uthole lo mali. Joyina kazi. Wena siya usonga imali yakho ngiya indaba le bengibizela abafeza. imali yakho wena Alingeke phela ngikhuluma kanjani beningibamba. Khuluma kanjani ngibambile ngiyahlanya wena futhi manikhuluma ngikhuluma kanjani ngibambile. Yabona khona. Yabo uzokhwala wena khona. Uzokhwala now the stable uzokhwala the stable. yini wena udelela abantu abadala wena yini wena udelela abantu abadala imali yakuthatha yimina imali yakho wena angithi wena angithi wena oholela ugogo angithi wena oholela ugogo kwenzakalani indaba ngingafuna okwenzakalani khuluma kwenzakalani wena ungazokho umgogo kanje wena uyahlanza uyasangana wena yini inkinga yakho uyashisela mfethu wena mfana uyangazi mina ukuthi nguba ngathini wena ngathini wena baba ngathini phela ngicela ukuthi ngibamba nje ukuthi ngibamba nje usitaba chaza gogo ngathini wena ngathini wena gogo ngathini wena wathini angihlangi phela kanjani bengiphethe udani angihlangi phela kanjani lalela kuzochazana imali yakho bengikade udani ngakutshela ukuthi wena ikade wenzala into angafuni ukuyenzela yini nokoloza ngakazela ukuthi ikade yakho into angafuni ngakutshela nje into angafuni ukuyenzela uthi sebenza kuwena baby baba manje nawe usayita nabo labantu usayita nabo labantu baba ungazosenza ilima yazini nobani sikasokudlala sinaso nina nsuka konzo phela ngizokuhlena intombi yami nendaba baningera yela mfana imali yakho wena bakhulume nabantu uyajabula masengibambani ngizokhuluma nabantu uyajabula masengibambani uyajabula masengibambani ngitshela iqiniso manje uyajabula gogo masengibambani nje labantu uyajabula ngikhuluma kanjani ngibambile gogo ngikhuluma kanjani ngibambile gogo uyajabula masekwenze kanje uyajabula gogo masekwenze kanje ugogo ufuna imali yakho ufuna imali yakho ngangicazela nje sikwenzakalani indaba ngiyafuna ukuzwa liphi kati imali uqoka ngani ngabatshela nje sikwenzakalani imali yakho imali yakho imali yakho ayikho bafika lapho emshinini ngabazela wena mfana usenza ilima wena usenza ilima wena ngifuna ukukhuluma imali yakho imali yakho ngabachazela nechazela thini liphi kati ikati wena chaza wena ufuna ukuzwa wena ufuna ukuzwa ufuna senza ngendlela yethu ufuna senza ngendlela yethu wena ngilike ithuba ngithatha mthana ungibamba nje uzokhuluma manje ukhuluma ngikwazi engakwazi ukukhuluma ngikhuluma ngikwazi angihlangile ekhaya ngibe ngikhuluma into yodwa ngindaba ngingafuni ukuyima phela umuntu ungibamba athi yakhuluma wena imali yakho wena imali yakho ngifuna ngikhuluma isingisi imali yakho ngifuna ngikhuluma isingisi la uzokhuluma isingisi imali yakho suka phela ngikhuluma kanjani ngibambile imali yakho imali yakho aningiyeke ninimaza nizwe ngekhaya bakho kuze nezikama zakho lezingiyeke indaba baba ungazosibiza ngehlama uyezwa ungazosibiza ngehlama uyezwa wasibizi ngehlama uyezwa imali yakho uzoyikhipha manje uyayizwa fana ngamathe nesibebe yewena awusuke lapha phezu kwami suka phezu kwami yewena
imali yagogo. Uyangilimaza mfethu. Sazokulimaza. Wenzani? Ukhulume nje ukhuluma kanjani? Ngeke ngikhulume. Ukhuluma kanjani ngibambile? Ukhuluma kanjani mfethu? Ukhuluma kanjani ngibambile? Khuluma. Ngilindeni ngisekeleni Hennessy ngimkhulume. Ima phela ima linda. Linda imali. Muthani uthatha letho ngamatshe lindeni msuku. Imali yagogo. Bafethu imali phela ukhuluma. Wani ngibonisa nabantu. Nikhuluma ngibonisa nabantu. Lalela uzokhuluma. Ngiyokhuluma phela ngiyeke. Ngeke siyenze emthando wena. Yes. Okay ngiyakuzwa bafu. Khuluma manje. Ngizokhuluma. Susa isandla. Ayikhuluma uyaphela. Susa isandla. Wani ngibonisa nabantu. Ndaba nabantu thina yazi. Ndaba nabantu thina sendaba nawe kuphela. Iphi imali yagogo? Angiyazi mali yagogo bafethu. Ngamtshela lo senzayo. Lalela. Yabona mawusathi uyazi. Uzofa mnganami yazi. Uyazi. Imali yagogo. Bafethu ngifuna ukukhuluma isibili. Liphi ikhadi lakho? Ikhadi lagogo ngamtshela ufethu ukwenzakalani. Ngamchazela usibili. Yes, sichazela thina kwenzakalani. Angazi ngabanje inkunzi nje ngakuchazela. Hawu ngabanje inkunzi nje. Uqokani. Hayi ngiziplan ngufana phela. Yeba. Ngiyawenza Usagoloza mali yagogo. Usagoloza namanje. Mali beni ngibuza futhi ngisakane ngangikwazi ukuphendula. Imali yagogo bafethu ngiyazi ngabanje inkunzi lokho ngimkhiphela imali ngamchazela usibili. Ngamchazela usibili ngabanje inkunzi bafethu. Futhi ibona phela bayikhipha imali. Hawu bafethu ngikahleli beni ngikhanisela. Bebe abatshani ngani lapho? Abatshani ngani phela? Yazi sala uhlala khona. Wena untshela ukuthi Yes. Anizofana besikhathi sakho Samba nawe. Sukuma. lungile hlalaphi sala khona bekuqashwe khona khona Sambeni. Sala uqashwe khona. Uzongibamba nje ngibonisa nabantu. Sinandaba nalo. Usekwe. Hawu. Yasibhedela. Sidelela wena uyajwayela wena. Kodwa ubuthaze ningibonisa nabafana abancane. Ngoba ufuna lokhuluma Ngishaya bafethu kanjani ngishani ngibonisa nabantu. Angizogcwala abafana bami ngizobona. Angizogcwala abafana bami. Angizogcwala abafana bami. Sogcwala. Asicwale manje. Asisabisi. Ngizogcwala. Hawu. Ngizogcwala Jwayela kabi wena. Ngizwa ngendaba ngisazogcwala. Gogo uyajabula mase ngibambe nje la. Beba. Uyajabula mase ngibambe personal. Lela. Limaza. Ngeke ngiyohlala ngala. Fusak. Uhlala ngala ini. Hey, fusek wena. Uhlala ngala ini. Hawu. Sibhedela. Uhlala ngala ini. Hawu. Sibhedela. Ngishabi ngene beni ngibona bafaka fana bena. Hey, fusek umsindo wena. Bena. Hawu. Usulungu ingane lungivittorize ishabu ngawo. Wenzela ngawo. Usulungu vittorize on step. Hawu. Wena indaba ngibizela obala lapho ngibizela bona. Hey, awukahle. Ngiyakutshela nje futhi indaba ungezwa phela. Awukahle. Indaba phela. Awukahle wena. Ngiyakutshela nje kwenzela nekhanda